Mana ke sibari, akho nto efuna siyixoxe la, hlala. Ncika kahle esihlalweni sakho, hlala kahle uncike lapha. Hayi, ngikahle. Ukahle. Lokho ngisetha. Ya. Ngekusethi. Uright kanje. Utheni? Mana sibari. Konke engifuna ukuyizwa la kuwena. Kunabafana abancane la. Labafana abancane babhizi. Ngani ngomtheni? No, lalela mina sibari. Mana nawe ngidale. Bancane kanjani? Phela ukhuluma nomuntu owazi iqiniso namanga. Ekuzwanga ke? Wazi ukhuluma nomuntu owazi iqiniso namanga. Abafana abancane kanjani labo? Abafana abancane ngeminyaka. Oh, 13 17. Yes. Yeah. Yazi sibari labafana bafike beboshwe, aboshwe umuntu, aboshwe nje one day, abuyela abe sethi uphakamisa inombolo. Uyibona into enjalo, ingane isiyobhampa. Wena ukwazi kanjani lokho sibalo, ngoba uyiphoyisa? Cha, ngiye ngiyibone phela sibari nje ingane. Uyibona bejaka. Engenzile sibari seyeboshwe mina nje. Sibari zongiphendula kodwa. Ya, angikhuluma nawe. Phela ngizosuya ngibuza uzongiphendula. Yabona sibalo, uma zizenza igebengu. Zona. Zingazona igebengu. Ya, ngokuboshwa nje usuku olulodwa umuntu useyathi usazi inombolo. Bophani lezinja, yabo sibalo. Lalela. Khona lalela, lezinja iboshwa. Awungiqaqele nakho amavule. Mana, nina bophana amasela. Yes. Niyofaka ejele, niwashaye nonke.